Awe bafu. Uma lesigubhu ufuna sihambe ngomkhathi. Sisheshe sikunike lento wena oyifunayo. Shaya omagriza laba abagrand enyukeni. Yayizona into eyisho. Shaya omagriza laba abagrand. Umshaya aqonde athambe. Wena uma usumklina wena. Uthathe lento ngoba uyazi lento oyisebenzisa. Shaya kumagriza. Athi ungenzani manje yena uzoyitshela kusahamba kahle kanti la phansi ubeke isigubhu njoba umuya kanje ngolimi nje wena ufuna ukhipha lento uyifaka lesigubhini yena utshethi hayi kusathandwana kanti no usukhipha leshandisi lo magrisi uvese ugrand enyukeni lesigubhu lesi sifuna lo mastems akhe uma ungamtholi ushuga mama enza njenaka hambela ama escort agency ufika ukhanda umlungu khona khanda umlungu lapho escort agency umbulale ngenduku uma usumbulale ngenduku ama spams wagodla uthi hayi correct mashane ezami ufike lento la isigubhu semotweni ufike lapha ufile lento esigubhini uyiphutshise esigubhini uthi sesiyahamba ke masuku ezukuthi nokuthi lesigubhu sidla ama spams lesigubhu bafo uma ufuna ukuthi siye kanje singahluphi futhi siye nje kanje singahluphi bamba otswi abo lokho kuncane lokho umajayivana o18 o19 o21 ngaze kube u25 ugogo loyo lokhu nje okubhayizana lokho kokubhayizana kushaye lapho ukushaya ukusheshisa ukushaya ukudedela kanti lento isigubhu usibekela kwi-console kushaye khona kuyona imoto le kuze uma uqeda nje sometimes ama spams wafake lana wakhamelela ngecondom wonke musi yakudedela lesigubhu ke sizokunika lento oyifunayo lesigubhu sizokunika lento oyifunayo mase kuthi indoda uma userious ngalesigubhu ngeke ngikwazi ukukushukunyela